Yini lena igona abanye bayabathi isigubhu. Hlala nathi nenyanga yamacala sikuchazele kabanzi ngenhlobo nenhlobo zamagona esinazo nenhlobo zokuphakamiswa umuntu. Ngoba igona ilona liphakamisa umuntu ukuthi aphakame aye phezulu abe nakho konke futhi kuba nakho. Hlala nathi-ke namuhla sizochaza ngabanzi ngokuphakanyiswa komuntu nangendlela eziningi ihlokohloko zokuphakanyiswa komuntu. Kunomehluko omkhulu kakhulu phakathi kokuthwala nokuphakamisa. Uma sikuphakamisa sisuke siphakamisa inhlanhla zakho ozalwe nazo, kuyinto vele kuwe ozalwe uyifumbethe umphuma esibeleseni sakamama wakho. Kodwa ukuthwala kuyinto ejule kakhulu ngendlela ukuthi sesisuke siphilisa into ethile, siphilisa ukuthi iphilele wena, iphilile ukuvikela wena nokuthi yenzele wena imali. Namuhla ngeke sikhulume ngokuthwala ngoba ngikhuluma ngokuthwala kodwa zangijule kakhulu. Ngikhulume nje ngokuthwalisa abafazi nokuthwalisa amadoda. Namuhla asikhulumeni ngokuphakamisa umuntu. Ziningi indlela esinazo zokuphakamisa umuntu. Ukuphakamisa lokhu sinebaso, ibaso umuthi oshisa ekseni nantambama esitolo sakho uma uzovula. Uma ngabe uthengisa online ushunqise lapho, ushunqisele into lezi ozithengisayo. Izenza ukuthi ke manje abantu beze ngobuningi bazothenga lokho okuthengisayo kuyisibunge ngegama elinye ngoba siyaphuma sihambe siyozingela sibuyisa abantu lapha ekhaya. Bese siba nezizwe. Ngifuna ukuxoxa kakhulu kubafundisi nabaprofiti. Sibe nezizwe. Izizwe abantu bakithi yinto oyibhemayo ngamakhala. Oyibhema kuhle kwesinefu. Uma ibhema ikhuphula umoya wakho ukuthi ukwazi ukubona nento engale, ubonele kude. Kodwa into emele uyazi, once wabhema izizwe angeke usabe nedlozi. Idlozi liyasuka kuwe uma ngabe ubhema izizwe. So uzobuzwa yilezizwe, uvikele lezizwe. Lezizwe sesizoyenza umsebenzi wenziwa edlozi lakho. Kodwa uzokwazi ukubona ngalo, uzokwazi ukutshela umuntu ebese njengoba sinjalo, ukhipha igama nesibongo, umtshela into bekayiyenza izolo. Ngaphambi kokuba ezesontweni. Ngikhuluma kakhulu nabafundisi abanamabandla abafuna ukuthi bakwazi ukubhula, bakwazi ukuhlahluka, bakwazi ukuprofita, batshela umuntu into bekayidla izolo. Ufuneka izizwe ke lapho setholakala lapha ekhaya izizwe uyazibhema bese ukubona konke okuhlolo kube kwenzakalayo nesizoyenzakala. Bese siba nabafana bomoya engeke ngithi mina amabutho. Amabutho uyawasebenzisa noma nebhizinisi, uyawasebenzisa noma inyanga, uyawasebenzisa noma umfundisi. Amabutho ayenzani ke wona? Uvuka ekseni ngo12 bese uyawathuma. Wathuma ukuthi akuthungethela abantu endaweni zonke ehlukahlukene kugcwala esontweni lakho njengomfundisi. Abantu banikele impela nje kubuswe lamabutho kulelo bandlalelo. Umuntu anikela akhiphe nemali esheba, anikela akhiphe nemali yokugibela. Athuke sakayikhiphile ukuthi yo lebe kumele ukuthi ngigibele ngayo. Kugcwala esontweni lakho kugcwala nje impela nje abantu banikele kugcwala ukuthi mfi yinto oyithumayo noma ngabe uyinyanga ukuthi ukulandela abantu noma ngabe uneshop ukuthi kulandela abantu into oyithumayo elanda abantu ukuthi nomuntu angadluli eshop yakho noma ngazibiselanga ukuthenga but angene lokungena kwakhe vele hayi unamanga sazoyithenga whatever lethengiswayo ukuthi yiyo lokusithi kithina amabutho yakulekelela noma ngabe umuntu nje ofuna kodwa umsebenzi uyawuthuma mawuzobe CV yakho uqala uthume wona night before ngoba wathuma ngo12 ukuthi ufuna ukuthi uhambise CV endaweni eso makusela ngamaliphumo uzovuka endaweni so ufuna ukuthi CV yakho mafika lapha ibe impumelelo bayithathe baqashe. Bese ke siba nenye into ehlukile futhi kuyigona lokuthiwa ngelinye ilimi isigubhu. Isigubhu esinazo ukuthi thina sihlukahlukene kaningi. Sinesigubhu esidla igazi, sinesigubhu esidla impuphu, sinesigubhu esingadli into ethile kumele uyifake kodwa kufuna ukuthi uyisike wena nje kancane samuwe nje lemzimbeni wakho lozokwazi ukuyisika khona uqondisela igazi lakho lapha ya ukuze sikwazi ukulinka nawe. Base silinke nawe ke manje sesiyahluka ukuthi awudli inyama, into eyinyama nje awudli total noma awubi nomuntu wesifazane umuntu wesifazane nje kuba yithi bese sikhumbulisa ngoba usuke usolinke nazo awubi nomuntu wesifazane. Bese kuba khona esinye sithi awugezi nje enhloboni ugeza kanye ngonyaka. Awugezi nje enhlobo ufuna ukuhlela ungcolile kodwa imali uzoba nayo. Bese sibe nesinye sithi uyaphakama kodwa abantu bakini awubanikezi imali awubasizi ngalutho. Bese sibe nesinye ke sidla isidoda sakho isidla ama sperms wakho. Sakhuluma ngesigubhu nje nosakhuluma ngegona ngoba vele indlwabe le uyayishaya elishaya into engekho akungcono uyishaye bese kuyenzela imali. Sidla nje isidoda sakho nje
Uma ngabe umuntu wesifazane uyalapha kuthengisa khona abodade bethu abafowethu mabathengile bayalahla lamakhondomu, uyalapha ufike ubacele nje bakubekele, then ufake lesa sidoda lesa kulesa sigubhu lesiya, sidla lesa sidoda lesiya lesigubhu lesi. Kuthi isidoda sakho noma sesidoda sakho akusenkinga, as long umuntu wakhona asaphila, asaphefumula, siyakwazi ukuthi sifideke sidle. Ziningi igubhu esinazo, sibe nesigubhu sokuthi awugundi ikhanda, into eyini wena nje wena uyisusi. Ziningi igubhu esinazo, ngeke ngijule kakhulu lapha, kodwa ziningi igubhu esinazo. Bese bona lokho kuphakeme kakhulu ke manje okukuthwala bantu bakithi. Okukuthwala isithwalo sihlukile. Uma umuntu wesifazane kunesithwalo esithile esikunikeza sona, uma umuntu wesilisa futhi kunesithwalo esithile esikunikeza sona, azihlangani letholo lezi. Kunesabafazi kunesamadoda. Kodwa into esengiqaphele kakhulu, abantu besifazane yibona abanesibindi ukudlula abantu besilisa. Amadoda sawayahlehla, amadoda sawabana nokuthuka, kodwa abantu besifazane hayi ya nimba kodwa ngempela. Nginibonile abantu besifazane nimba kodwa ngempela, futhi kuyinto enhle lokho. Angeke kuhluphe kuziyufa abantu bakithi, ngeke kuhluphe kuziyufa. Once wabana 40 years nje hayi ucama isithemba sesekhona. Hayi so amancane kakhulu amathuba ukuthi ungaphumelela, vele uyithathe lento izokwazi ukuthi kuphilise. Ziningi igubhu esinazo ehlukahlukene ngokuzibala kwazo, noma ngazibalanga zonke ngikhenga nje phezulu, ngoba ngeke sidalule konke esinako lapha nokuthi kusebenza kanjani. Ziningi into esinazo ezokuphakamisa abantu. Uma ngabe ufuna ukuthwalwa ngaphakama, sinalo ibaso, sinamabutho, sinazo izizwe, sinazo igubhu. Uma ungabe awufuni, kodwa uma ngabe awufuni konke lokho, kukhona okunye okulula kakhulu. Uthola imali emhlophe, kodwa le mali emhlophe kufanele ukuyilingana 200 rand, ama 1 rand nama 2 rand nama 5 rand amhlophe. Yayibona indaba. Bese ke sikunika lo muthi, ufake amanzi abandayo from epompini, amanzi abandayo. Lamanzi abandayo wahlanganisa namanzi omfulu ohambayo. Sikunike le mali emhlophe izotshintshwa iba 1 rand nama 2 rand. Sikunike lo muthi, ugeze ngalo muthi. Bese uyendaweni ephithizela kakhulu, ufike le mali emhlophe uyihashele lapho. Uye kwenye indawo futhi ephithizela kakhulu, uyihashele lapho. Uyihasha uyiphonsa nje, ungayibeki uyiphonse. Yabona, ngoba isuke iningi endaweni ehlukahlukene, noma zingaba indawo ezifo esiphithizelayo, futhi iphonse lapho le mali emhlophe. Bazoyidobha labantu. Lo muntu ozodobha le mali yakhe emhlophe usuke sowuthekula inhlanhla yakhe. Yonke inhlanhla nayo usuke suyithengile ngale mali yakhe emhlophe, ngoba usuke inethile yakho phela. Usuke suyithengile inhlanhla yakhe iyophila kuwe yonke. Yena uyohluphekaza ayofa, asicwe sengivuthiwe. Mawusaphila wenhlanhla yakhe yonke iyophila kuwe. Leyo ke uma ngabe awufuni igubhu, awufuni mabaso, awufuni lutho. Bese ke sibe nokunye ke ukujule kakhulu futhi kunganabo ubungozi. Lo muthi ngikunika usecontaining elingaka. Wona uyofuna endlela ephithizelayo, kodwa lapho kuhamba khona abantu. Ufike ugubhele khona lo muthi, ugqibe bese uyahamba. Emva kwa 2 weeks bese uyawulanda lo muthi loyo, bese ucaba ngawo. Uma usicaba ngawo, ngenkathi ugubhele lapha kunendlela ephithizelayo, wonke umuntu ozoweqa ukujumpa, wonke umuntu ozowujumpa libele endlelo, ngoba lendlela yaphithizela la kuhamba khona abantu, uyothebuleka yonke inhloko yenhlanhla nayo. Umfazi nendoda asikhathalele kuthenjwa, umntwana omncane nomuntu omdala, umhlophe umnyama, umlungu uyindle kuyafana. Yonke inhlanhla yakhe iyothebuleka. Ukuweqa kwakhe lebhodlela inhlanhla yakhe yonke iyathebuleka. Shuthi kahle kahle kuyitrap emele ukuthi ithebule inhlanhla zawo umuntu ozoweqa lapha. Wena uma usucaba ngayo lebhodlela iliphila kuwe, yonke inhlanhla yalo muntu loyo iyophila kuwe. Usomabhizinisi uyakusebenzisa lokho. Noma ngabe uhlobo lwebhizinisi oluyenzayo akunankinga, uyakusebenzisa lokho. Noma ngabe inyanga uyakusebenzisa lokho. Umprofit uyakusebenzisa lokho. Umfundisi uyakusebenzisa lokho. Noma ngabe uyini kodwa lento oyiyenzayo iyilekelela ukuthi usebenza ngabantu. Noma ngabe usebenzela umuntu emsebenzini, uhlokha in uhlokha out, lokho uyakusebenzisa ukuze ube nenhlanhla, imali ihlale kuwe. Imali zethu kungadlula zonke ehlukahlukene, imali enethe njengemvula. Ungayisweli imali, ngakhona namhlanje ukusasa ubungasenamali. Ziningi indlela zokuphakama uma ngabe ufuna ukuthwala, kodwa ke okubalekile kakhulu ukuthi ube nemali. Uma ngabe isibindi uyasibona ukuthi awunaso, mawuzibona ukuthi unesibindi, ungasakulanda kokunye konke, kuyeke lokunye konke. Thatha lokho kunamandla ukukuthwala, ngeke uzisole. Nikhumbule ukuthi ayikho inkinga nesixazululo.
uze ibe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo.